Hi guys, I hope you're all doing well. I'm fine over here. Welcome to SNSK Sana. Apho sitanye nabazabantu singabuzwanga. Ulapha nje uthani indaba naqala. Yo, hayi umpumelelo. Umpumelelo guys. Akananhliziyo lo mfana. So sizawuthetha ngompumelelo noTiriza, nomtororo, nomtiritiri. uTilero i-girlfriend kaMpumelelo yesibini. Kusekho uVuyokazi. So uVuyokazi akazange ahlale apha kwesi sithembu sama-girlfriend. Wabona I'm not going to do this. Uba anditshatwe as umfazi wokuqala. So uTirelo yena wangena. Wathi kuVuyokazi, I remember kakuhle buza uVuyokazi bani uphumela ntoni apha. Uphumela ubani ba ungazi uba i-first wife kuzawulotyolwa itshitshi qala. So uTirelo's been there and she's been fine with the fact that yena uthathwa as i-other option. Whatever option that is there, okanye space is there, she's fine to be there. So now uBrampumza umbonisa imihlolo. Jonga umdirela mihlolo mntasekhaya. Guys, mamelani apha nibe but sana I feel baMpumelelo usile ngumfana osileyo, and uTirelo ufumana exactly lanto abeyenza uVuyokazi. Sorry papa wam but ke no sasitshilo. Sasithe what goes around comes around. Ikhama mntasekhaya, it's always on time. Seyaqala ke manje azishe ke but ndiyamthanda uTirelo xa ebaxelela kakhe exelela notata kubani ba nina nifuna kuviwe ngami, anifuni nje ummamelo. Ndiyamthanda phaya and ndiyamthanda xa isibana andingoyebo baba but I felt like uqabuke late because she's been yebo baba because fana kuzawuthathwa yena bengumfazi oqala kanti no akazuyenza loo nto uMpumelelo. Ayibo sana usibidi. Wohlulela kubhatala isupport yomntwana uthi into ezibalekile i-debit order. So noba umphefumlo womntana ungama as long as i-debit order zihamba. Hayi sad. Kanti awuze wedwa uze nomakhaya. Kunjani umakoti? Ngiyaphila baba. Hayi wahlala ngalana. Cabanga ukuthi mayelana naleya meeting yethu. Kwafika umakali la wangibikela ukuthi unenkinga ngengane yakhe. Wena ubuye ungayifaki imali yokuthi yondliwe. And then enye into ayivezile ukuthi uma wakho akazi ngalutho ngaloludaba lokuthi uzoya kwenye indawo kodwa uyazi ukuthi uzoya kuMagana. Ukukhulu ukuthi ngikhulume nawe ungabizeli. Okay, ngiqale kweyiphi kule ngane. Qale le ngane. Yeah. Hayi ukuthi imali yengane angiyifaki. Yazi ngiyayifaka mina imali baba. Yona ngale asikhathi lesi. Ngizange ngiyifaka akho imali engiyilindile. uTirelo ngingathi uyaqala ukufika kude yangaka. To a point sokuthi manje siba ne-meeting nobaba. Yeah, kwabi coincidence. It was not a coincidence, a coincidence of how many months? How many months? It was 3 months. 3 months? Yes. Hayi baba ngeke. Ngageja nje inyanga eyodwa. Ngangilendile imali yangangena. So kwangiphoqa ukuthi le nginayo njengamanje angikhavele izinto lezi ezibalekile njengama-debit order nje kanje. Okay, ingane kaMakali fanele ye crash. Wena uthi hayi ingane isencane ayingeke iye crash kanti uthi ufuna ukuyoqedela esikoleni. Efunde lo nyaka ese crash abuya azogana la ekhaya. Ngithema ngithi uzogana la ekhaya ngabona ukuthi inkinga le engiyikhulumayo. Uthi sisathini mama? Angisazi sathi. Waphela kangiphethe kahle. Ayikho loo nto ukuthi umuntu angimphethe kahle nayo yonke loo nto le. Lo muntu lo useyangitshengisa ukuthi hey futhi manje make njengabe umfazi wakhe. Hawu sizokhala impela. Le mali ke manje ubonakala ukuthi unayo njengoba uyolobola omunye umuntu ungamtshelanga uMakala. Isima kanjani? Angeke ngikutshela ngomuntu ongamfuni manje. uMakala kamfuni? Akamfuni. Kodwa Ngiyubani mina? ngesathi ngikhuluma naye la Angimfuni akahlangene nomabiyela. Phela angithi usesho kanjalo ma. Kanti wamahlo waba uthandana noba?
ukuthi mina ngiyamfuna noma ngimfuna kuhlanganaphi lokho? Mina ngikhuluma nawe baba. Ngomuntu ongivusile mina ebusuku esesho iPhonyama ngithi uMakale kuyintombi. Kodwa uzoba unkosikazi. Yeah, uzoba unkosikazi. So kunomehluko ke Mthombeni ukuthi na ngiya report ngoba phela ukureporta lokho manje. Ulindele ukuthi baphilisane kanjani ngoba bazodlula esigabeni sokuba yintombi baba amakhosikazi. Into ebewumina noma hle sizama ukuyenza uyimoshile vele uMpumelelo. Futhi akakuboni lokho ngoba it's never him, it's always somebody else. Njengoba ethi saba nengixabano yethu kwaqala yena efaka leya ntombazane endabeni zami naye. Okay. Engafuni ukuyikhuluma lento ngoba mina nginankinga naleya ntombazane baba. Okay. Uthandana noMpumelelo and I've respected that. Yeah. Yithe ngibona ukuthi lento le izoba inkinga kumina futhi izongilimaza ngase ngihlehlele emuva ngidistance. Ngenxa yokuthi ngiyazi ukuthi lento le ekugcineni iyophela kanjani. uMpumelelo should have told you ngesikhathi eya lapha ngoba awunankinga wena. Awusayile. Nini? Unyaze indabulo ke buka le. I'm even asking myself questions ukuthi lo muntu lo uyayazi lento ayifunayo noma uyayenza ngoba nakho ufuna ukujabulisa ubaba wakhe. Wena ungene efonini yakhe okuyinto engafanele ukuthi yenzeke. Ngingene ngoba nakho bengibona ukuthi khona inkinga le sikuyona manje eyenziwe wena. Uzongitshela usuyihlelile into. Mthombeni. Ubuzomtshela nini uMakale? Yazi bengizomtshela. Uzomtshela nini? Bengizomtshela naye sengikhokhile lo. Bengizoyibona nje ku TV nathi sibethada nesada ukuthi hawu ngoba ke manje yena akangitshelanga ukuthi uyovela lapha. Mina ngithi angasayo lotshole ekhaya. Uyobatshela wena ukuthi bangasivumeli thina. Mina ekhaya sengithumelele imessage. Urongi. Lalelani. Manje wena uzoba unkosikazi kanjani la ekhaya mawenza kanjena? Just because umuntu akavumelani nento enifunayo. Nifuna ukuthi umuntu avume into eninaniyo. Yazi hayi ukuthi Sifuna uvumelane nathi. Angiyeni yebo baba sorry. Sifuna ube unkosikazi. Yabona? Mina baba ngikho ready ukuba unkosikazi njengamanje akahamba ayokubhedelela ngalapha. Angisekho ready bengiready kodwa angikho ready anymore. Hayi ngiyamuzwa nje ngimlalela kodwa anginaso isikhathi sokuloke phela ngithatha yonke lento ayishoyo ngoba ngolunye usuku ngiyazi ukuthi kuyokwenzeka ukuthi mhlawumbe ayisole. Mina sengikhulume ngaze ngakhathala. Okay. UMpumelelo nje ubusy bandle. Ubusy. Nabantu besifazane. Cela ukuthi umtshela ukuthi acompromise. Ngoba phela asifuna ukuphila yabo singabakhona one. Stop being selfish. Please. Uyabona nami lento ukuthi ngibone njalo utrend nje. Hayi ngiyaqoqa amakhonto. And lento ayikhulumayo ebalekile. Ibalekile. Yeah. Bengithi uselfish uyazithanda kodwa there's no way usithanda kodwa ulibeli ukhamba ulala yonke indawo. Makale ngiyabonga kakhulu. uMpumelelo uzokuchazela yonke into. Ngiyabonga. Awe mina. Okay, siyongilandela. This whole meeting to me was actually pointless.